Izinkulungwane zabantu baseMalawi naseMozambique ziyabhaliswa usuku nosuku ukuze uqale umsebenzi wokubagibelisa amabhasi bebuyele emazweni abo. Bathi lesi sikhungo singconywana kakhulu kunendawo abebegcinwe kuyo ekuqaleni. Ngokusho komnyango wezasekhaya, lesi sikhungo singakwazi ukumumatha isibalo sabantu abayizinkulungwane ezingama-20 kanti sinezinsiza ezanele ukugcina abantu abaningi kuso ngesikhathi esisodwa. This night is better than another camp we came from. Yeah, but no, everything is have injuries. Umnyango wezasekhaya wengeze izisebenzi ezinye ezisuka emahhovisi omnyango wezasekhaya KwaZulu-Natal ukuze kuphuthunyiswe uhlelo lokubhalisa abantu bokufika abangenawo amaphepha okuba kulelizwe. Ukubhaliswa kwabo ngaphambi kokuba behambe kumqoka ukubheka ukuthi awekho yini amacala asebewenzile kanye nokuqinisekisa ubuzwe babo ngaphambi kokuba bahambe. Okwamanje bengakaqagulwa ukuthi lo msebenzi wokuthutha laba bantu ungase uphele nini. Amabhasi azobathutha asefikile esikhungweni.